ngibalekile yazi. Anginayo ngisho nemali. Aha. Angeke umama mangiphe imali noba wami. Asithenji ngemali shi. Hayiye. Uma ufuna imali, ufuna ukusebenza mfethu. Yabo. Ufuna ukusebenza. Imali ayifumana nje ngathi isemthini. Haya. Imali yasebenzelwa mfethu yabo Sifiso. Yeah man. Just work my brother. You see? Ngikhuluma ngemali. Uyayithanda imali shame Sifiso. Hayi man. Yebo malume namhlanje ufuna ukuba nemali eningi malume yabo. Yazi noma mina ke ufuna ukuba nemali eningi. Kodwa dami dumbe, khanda lami dumbe, samfuna ukulinyama. Amen. Kade ngimele kaBhizulu malume. Ya, so mina ndifuna ukuba nemali eninzi namhlanje malume. So wena uthini malume? Mntana kaSophie. Uyazi nginecebo elikhulu lapha mntanami. Ngiyacebo likhulu shame. Hayi namhlanje. Hayi, sabhala kwibhodi. Kawash 50 rand. Kawash 50 rand namhlanje. Ngiyabonga. Moto malume, uyabona malume, icebo lakho alisebenzi malume. Musebenza njani imali malume? Khawuze necebo malume nakucela please. Uma zingekho izimoto sizageza ibala. Ayaya. Nizohlanya namuhla. Ayayayay. Sifiso, hayi. Imoto. Hayi. Ibala selihlanzekile. Nenzeni ngebala lami. Baba, sivule ikawashi yabona baba. So, ikawashi yethu ihlamba imoto baba. So, sacabanga ukuthi sithathe imoto yakho baba, sihlamba imoto yakho apha ikawashi le. Hello, akusilona imoto. Hayi John. Ibhizinisi ayikhethi. Noma kungaba yibala okanye imoto, ibhizinisi ayikhethi. Hello, ithawula likamama. Ngethawula lami. Yani ukwazi ukuzibona izinto zabantu zisendlini. Niyazithatha, niyazitshontsha. Sifiso nomalume wakho. Hayi, nguye mama. Nguye umalume. Umalume watsho njalo mama. Ngumalume. Nguwe Sifiso. Nguwe. Hayi, ngiyasidelela nyana. Sifiso. Nawe malume. Hayi. Nawe malume umdala. Funeka uxalele umntana ukuthi hayi. Urongo. Kodwa nawe usangena usayenza into enye malume. Hayi malume, hayi. Hambani. Aleka malume. Ungangishiyi. Nguwe othe sivule ikawashi, uyabona ngoku malume. Hayi malume. Usile mntana kaSophie.